Makuza kwi-motivation eMzansi Afrika uma kunje ke sidinga abantu bazosikhuthaza bakhulume nathi bakhulume noSouth Africa yonke bakhulume nomndeni wakwaNcwane bakhulume nonkosikazi kaSifiso bakhulume nezingane abantu abaningi eMzansi Afrika umuntu uba nombuzo oyi1 ukuthi why esemncane ena 37 years why lembali eqhakazile yini lembali enjengaleni ukuthi makunama stadiums kuma festivals angene uSifiso Ncwane mokhuluma ngoSifiso Ncwane ebengena kwi-festival yeKwaito ngo12 ebusuku perform mokhuluma ngoSifiso Ncwane ukhuluma ngensizwa ebifika noma sekusekuseni esuvala umcimbi afika perform uSifiso umfoka Ncwane akhombise igalela akhombise ikhona akhombise igift anikezwe uNkulunkulu ongumqalisi nomphelelisi wazo zonke izinto onguJehova omenza ukuthi abe khona emhlabeni ukhona uSithembiso uZondo osinikeza imotivation ombuzo sibuzayo why imbali encane ihambe emhlabeni Pastor Sithembiso Zondo Asibingelele ihlobo zonke ifamily kaNcwane izikhulu zonke all protocol observed angizudonsa isikhathi eside ngoba iningizimu Afrika iAfrika yonke limele yonke question enkulu engibizelwa yona manje eyokuthi uNcwane uzabe ngo1979 ubese mncane kakhulu ubekholwa kwenzeka kanjani uthi umncane kangaka umsaba uNkulunkulu ukholwa bese uNkulunkulu yakuthatha ngibuzwe omunye ethi Zondo nikholwa uNcwane uhamba kanjani umbuzo loyo wonke umuntu ayibuza wona eningizimu Afrika ogani my brother phansi umbuzo esiyibuza wona eningizimu Afrika ukuthi yenzeka kanjani into enje ianswer enginayo kumuntu olalele esekhaya osemotweni osestadium uNkulunkulu akanandaba ukuthi uphila iminyaka emingaka emhlabeni kodwa into ayibheka kakhulu ukuthi kumiyaka oyiphilile yini oyenzile akunandaba ukuthi uphile 20 years mawuphile 20 years usisa umhlaba usenhlizweni kaNkulunkulu kunokuphila 80 years kanti uthakatha abantu rape abantu impilo masifika ngale ayizumethwa ngeduration kodwa izomethwa ngedonation uNkulunkulu mawuyisalukwazi akakuncomela ukuthi gogo wisikhokho uze waphila una 90 years kodwa into azokuncomela yona ukuthi uphile kule minyaka oyiphilile yini into ongathi uyenze emhlabeni I used to say life ayimethwa ngeduration kodwa imethwa ngedonation akunandaba ukuthi usumpunga unentshebe ungakanani what matters eminyakeni oyiphilile ubasize ngani abantu ukukholwa akusikona ukuhlala iminyaka eminingi akusikona ukumemeza kakhulu kodwa ukuphendula lo mbuzo usize ba umphathise ba uphakele ba usula inyembezi kaba uNcwane uyidlalile indima yakhe masizalwa izandla zethu isuke ifumbathile mangabe sesifa sisuke sesidedelile izandla mangabe sizalwa khona sikuphethe uma siphila emhlabeni sizonqathaza into ekade siyiphethe uNcwane uyiphilile iminyaka yakhe inkula liqulile lithi makuyintando yakho baba ulishila emhlabeni noma engasekho kodwa ukuthi baba kulungile ngeke kwashintsha lokho wonke umuntu eningizimu Afrika akayibuze ukuthi njengoba uphilelani njengoba kufa abantu ababalekile kanti wena usele uphilelani mawuyisalukwazi wonke lo 80 years uphilile kade wenzani emhlabeni wonke umuntu unosuku lakhe wonke umuntu unomgqibelo wakhe njengoba sila sisesibukweni ekufuna kuyibuza ukuthi mhla kufika usuku lakho engaba abantu babe bethini ngawe ayikho inyoni endiza ingahlali phansi ayikho imbali eqhakaza ingabuni akekho umuntu otop ongekaye phansi azikho inyembezi engeke zome alikho ilanga likashoni ayikho imvula engancamuka ukuna wonke umuntu unosuku lakhe sibuze lo mbuzo mhlazane wena uhambe emhlabeni siyokhala noma sothi saphumula yini all bless izandla enkulu